Siyabingelela mbukelo khona ekhaya. Obingelela umthakazi Dlamini P30 Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngizobe ngikhona lapha-ke eSoweto, Johannesburg, next to Mamponya Mall. Ngicela ufone Mr. Shaba ngikwazi ukubhukha sikwazi ukuthi sibonane mina nawe, uthole iwasho nesebenzo kaMthanazi Dlamini ngeyi-6 kube kungumgcibelo ekuseni mbukelo khona ekhaya. Khona Locksmith, khona Go1 Street, Locksmith enhlanhla, imbiza ikhona, amanzi apopoma akhona, impepho ikhona, bobulukhiwe kuvula impilo yakho bakhona, nabo nhlamhlophe nabo bakhona mbukelo khona ekhaya. Phinde futhi sihlole kulunge ini into zakho mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe uyagula ukwazi nokuhamba bathatha amatikimise balethe mina mbukelo khona ekhaya. Ngithi uzothola usizo kuMthanazi Dlamini mbukelo khona ekhaya. Yonke into ukuze ivuleke kahle ibe nempumelo eyaphambili, ube nenhlanhla, okufuna ukukhanye kube kuhle kakhulu. Ungalahli ikhala kini, ungakhohlwa ukuhlonipha, ungakhohlwa ukuthi uzehlise mbukelo khona ekhaya. Uthandaza, ukuzila, wazi amandla zakho, wazi uNkulunkulu wakho mbukelo khona ekhaya. Yonke into yakho izokhanya bese iyaphumelela mbukelo khona ekhaya. Kufuna sazi ukuthi kahle kahle empilweni zethu mbukelo khona ekhaya ilele kuphi ukuze kulunge ini into zethu. Ilapho kuphela mbukelo khona ekhaya, lapho ilele khona ini impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Uthi Mthanazi Dlamini ungalibali futhi ungakhohlwa, make sure ukuthi uyawagcina amasiko, uyathandaza, noNkulunkulu uyamdinga sonke isikhathi. Wena unesithunywa, wena onedlozi mbukelo khona ekhaya. Akukhona amanzi empopomo, likhona lidamu, ikhona intaba, kuyazilwa, kuyakhulekwa, kuyabekwa emkhulekweni mbukelo khona ekhaya. Ekhaya kusekhaya mbukelo khona ekhaya. Zama ukuthi yonke into esengiyibalile mbukelo khona ekhaya uyenze ukuze impilo yakho ayikhanyi na, uzehlise ekhathini esiningi mbukelo khona ekhaya. Sokwazi uthola umsebenzi egameni likaJesu umoya ongcwele, uNkulunkulu ekuphila Jehova namandla mkhosi abeka mdalisi womhlaba. Bafuna umsebenzi, bafuna umshado, umendo, bafuna ukuganwa, bafuna ikhundla, banemadimoni emakhahlela khona, banezilwane, bafa njalo, bayagwazwa. uNkulunkulu namandla, siyakhuleka Jehova namandla, sibeka kuwe konke egameni likaJesu kuze phakathi, amen. Ungakhohlwa mbukelo khona ekhaya, next to Mamponya Mall ngikhona khona ngemgcibelo, phuthuma mbukelo khona ekhaya. Ungalibali, ungakhohlwa, uze isihlobo sakho uzophiliswa uphumelele 1-on-1. Inkosi nibusise.